Singabingelela nje kuZulu wonkana, ngiwubuze etsheni Mdletshe isibongo. Usuku lwanamhlanje na lunokudabuka okukhulu ey'nhliziyweni zethu, kakhulukazi njengoba ekuseni sivuke ngey'ndaba esezithi umntwana waphinda angene undunankulu wesizwe sonke samaZulu nosebenzela uZulu wonke, wasebenzela umhlaba wonke, njengoba sazi ukuthi ngisho izizwe zonke ingaphesheya kwelwandle bezimhlonipha zimazisa. Sidabuka kakhulu kanye nomndeni wakwaButhelezi, njengoba nathi singumndeni, ube ubaba kithi sonke njengondunankulu kaZulu kanye noZulu wonke, ngisho ingonyama qobo lwayo nendlunkulu nabantwana bonke benkosi. Kodwa ke khona kunjalo ukukhothama kwakhe futhi kusiphosela inselelo ukuthi uyasitshela ukuthi umsebenzi abewenza yilo esiwubonayo ahambe usuqalile, ngoba ukuba mhlawumbe ubehamba izolo noma phambi kwezolo cishe bekuyoba kubi kakhulu. Kodwa lapha ekhona sicabanga ukuthi usesiqongweni sentaba, uthi bukani umsebenzi engawenza esizweni samaZulu nosuku engihamba ngalo, ngihambe kukuhle esigodlweni sakwabo, ngoba kulapho ezalwa khona lapha ekhaya oSuthu, uzalwa ingonyama umntwana uMagogo uzalwa ingonyama uDinizulu walapho oSuthu. Ingakho naye igama lakhe elikhulu bekuthiwa uMangosuthu, ngoba kwakukhulunywa ngalo uSuthu lwasekhaya konina. Ngakho-ke sithi nje wenkosi indlovukazi, amakhosi ohlanga, inyandezi zonke zobukhosi bakwaZulu zimemukele kahle, zamemukela kubutheni isizwe sibuthene esigodlweni endlini kwabo.